Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho bafethu ningakhohlwa siya subscribe, siya like, siya share, click the notification bell so that sizoboqala ukuthola notifications whenever I post a new story. Welcome back bafethu ngibuyile. Hayibo indaba kusho mina uthi welcome back. Okay, I'm back bafethu without wasting your time. Another day, another story. Istory sethu sanamhlanje bafethu simayelana nomama. Kuthiwa lo mama lokho siyami wazi wagowa umama wabantu. Kuthiwa ke umama wakhulelwa yezo. Kuthiwa ukwi long distance relationship no husband wakhe ngenxa yomsebenzi. So bayabonana every month benza show ukuthi bayabonana mhlawumbe twice a month yabo. Ayithiwa ke untombazane wamitha. Kuthiwa memitha lo sisi lo yabo. Abe ne problem ukuthi emsebenzini wakhe usebenza ama shift. Sometimes ungena ama nights, sometimes ungena ama day yabo. So ayilokhu vele busy ecingweni yabo engazi ukuthi unene ngamthola kanjani. Frustrated insuku zokuzala zasondela but unene akamtholi. Hayi. Avedala nje yena ngethe ehambela ahleli nje estopini avela ahlangane nentombazane imxoxela usizi la imtshela ukuthi hawe ma ngiyagowa kanje ngidinga umsebenzi I'm desperate where yabo imchaze ayibuza ayibona namhlanje phozo lalapha ithi nje ngizolala noma ikuphi la ekulaleka khona ngisho la estopini ngalala if I have to makumele ngilale because anginamuntu anginakhaya anginalutho ngiphelele umsebenzi so nje ngiyagowa yezwa emakhaya ami angazi kuphi anganothi ngiyofika kanjani nabo imbalelo uthi lo sisi wayebuza ukuthi ungapela ushosho ukuthi awudingi noma imali yoke emakhaya athi nje no mangathola umsebenzi because ngizokwazi ukuprovide ekhaya ngoba la sekhaya nginezingane nginakekela kuthola sisi lo athi awe mhlawumbe ngilethele uNkulunkulu there's no way ukuthi ngidesperate nje ufuna umuntu ozongigadela ingane phinde futhi vele qhamuka umuntu nje ozokhuluma into kanje yabo ayithiwa sisi okay vele nambe ngifuna umuntu ozongigadela ingane ozoba isipini ozohlala nje endlini agade ingane ayenze sure ukuthi lapha nasendlini uyaclean abo because ngibuye emsebenzini ngikhathele ngingena ama shift asogela wemanga ngajabula sisi uthi ngimthathe ngenatwa ngisho nento yokushitsha egqokele yonto uthi ayisambe nayo esendlini uthi lapha masifike endlini ugela benayo uyamphekela ungenzela yonke into ngikhulelwe lana uyanginakekela nje ngoba ngisho sengiyotetwenwa organize indlela ukuthi kutholakala itransport uthi nje ugela abe right uthi ayihlale nogela hayi izalo ingane uthi mizalo ingane futhi ilentuzi ikhuleke ingane mekhulu uthi mhlawumbe ngahlala naye emva ukuthi ingane izaliwe mhlawumbe 2 months uthi hayi ngimqale futhi sengiyamholela ke yabo excited inkosi yami ngixoxela ukuthi ucela ukuthumela imali ekhaya yabo nani hayi okay all good and well uthi hayi kuthi ngelinye ilanga nje ngihambile ngiye ku night ugeli shithi wasala waqoqa yonke into endlini uthi meqoqa yonke into waqoqa ngisho nengane yalusisi ugeli wayiphuma kuthiwa usisi ke akazi lutho ugeli qoqa ebusuku kade ngene night uyafika ekseni befika ekseni ayibo uthi ngibona ukuthi content of la thulwe ngisho amakhethini khishwe ngisho amakhethini endlini uthi hayibo ngithuka uthi hayibo kwenzakalani yabo uthi ngithuke uthi ngekathi ngisathukile ngivedane ngibuze ke ngimemeza hayibo kwenzakalani uthi bebuza abantu hayibo akubona ngathi obuthi uthi ebusuku yasizwile kuthinda ahlala kuyona yabo i-complex kuthiwa nje indawo yabo baningi awuhlali wedwa njengama flats nana so yazi sibonile ebusuku ukuthuthwa lapho balwe intothi ukuthi wena othuthayo yabona ukuthi phela abantu bakhona bayithanda indaba umuntu unake istory sakhe kuthusi sakhale athi hayibo guys yenzeke nelento bemtshela sayibo mhlawumbe kwenze ebusuku impela nje mhlawumbe bekuwabo 11 sesacabanga ngosibone manje kuseni ukuthi obethutha because besiza umgunqumiso nje but besingazi ukuthi wenzani hayibo kuthusi sakhale nkosami abuza ukuthi ngizoyithini indaba ayi uthana ngempela ke hambe ke avula icase ke emaphoyiseni uthi ayibo ngitshontshelwe ngilahlekelwe na ingane yabo kube indaba nje idume kukhishwa izithombe zengane missing nakho leyo ngane ayikaka recognizing nakahle aqaba ingane encane no 2 months ayikukhishwa izithombe zalo sisi because babeshutha naye nje babezwana khishwa izithombe zalo sisi ukuthi nangu umuntu uhambe nengane akwaziwa noma uyena uhambe nengane noma khona umuntu ofike wabathatha yabo nje kuyimbuda ibhida solid kuthiwa lo mama lo agowe ke manje ukuthi uzomtshela kanjani umuntu wakhe ukuthi ingane lahlekile and umuntu wakhe ayivele ngayi approve lento yalo sisi yabo kuthiwa avedana gibele ayi kwamuntu akhe naye wasedunywe ngekhanda ayi kumuntu akafika amtshela ukuthi usengehlelwe isikhathi
sevedane nentombazane wayisho sevedane ayithatha ingane yokuthinde ngihlanye ithi ungangihlanyisa kuthiwa kuhlanye yonke ifamily kuthiwa lo sisi aqoshwe nje kuthiwa nje ungaphinde ube umqondo wakho laqala unganile lo sisi kuthiwa nje ungaphinde ube umqondo ekhaya uzobuye nengane yala ekhaya awukwazi ukuthatha ingane uyodisa ngayo la uhlala khona wena eyobe mugive so sisi akhale ahambe kuthiwa wayengalali ubuthongo usuku nemini uyakhala ucabanga ukuthi wejisi ngazi ingane yami kuphi plus ihambe nephara yabo ayithiwa lutho kuhamba isikhathi ayithiwa ukuthi kusenjalo vedane ifonelwa amaphoyisa mhlawumbe after 3 months ingane ilahlekile so hayi afonelwa amaphoyisa lo sisi ambuza amaphoyisa ese hayibo sisi kunomuntu ongazothi ufikile la kunomuntu ofikile la and sisola ngazuthi uyelo wathatha ingane yakho yabo abantu uhamba nje nefamily yonke yabo kuba la asazi noma ungakhona nokuphuthuma ze police station hayi isintombazane ayingeke kanjani bayizele kuthiwa yebo bayizele woza nje phuthuma hayi kuthiwa gibela usisi empela shone police station hawu befike police station nayo ingane yakhe nangusisi sikhulile na akasayiboni kahle hle yabo isinama features ashintshe phela ingane yakho Tusisi kosamagquma khale yabo kuthiwa aqonde kulo sisi ambambe ngamashini kuthiwa lo sisi useyakhala uyakhala hayi kuthiwa ebuze amaphoyisa yasisi yini ekwenza ukuthi uzulethe ingane hayi Tusisi ashathi nje angilali ebusuku lokho nje ngathatha le ngane le kwadlula nje isikhashana angikhona ukulala ebusuku ingane ikhala day in day out ayithuli ngalendlela yokuthi mina ngoba ngize ngithatha le ngane ngashonelwa ingane yabo kodwa ngangisaba ukuthi umyeni nami uzongishiya mangabe ukuthi ngiyamtshela ukuthi ingane ishonile ingane yashona isibhedlela ngabaleka ngayishela ukuthi ingcitshwa uhulumeni ngase ke ngabona lo sisi lo ngathi ngizothatha advantage ukuthi vele ngithathe le ngane bese ngiyokhohlisa umyeni wami yabo nomyeni wakho ukhona ubaseleke ebhathi azithiwe nje ingandlela ekhala ngakwazi kwabona le ngane akuyona yala ekhaya wahanjwa kwayohlolwa kwatholakala ukuthi uma wengane utshontshe ingane so ifamily imlandi ukuthi azoconfess emaphoyiseni hayi kuthiwa ke nangempela ke ugeli kafonela ubaba wengane uthi ayibona umuntu la usefikile uyaconfessa kuthiwa lo baba ngangivele ngazi ukuthi uzoyibuyise yami ingane hayi kuthiwa nangempela ke yabona lo baba bereconcile nonkosikazi wakhe yabo ukuthi hayibo kanti kushuthi yabo ingempela ingane akayilahlanga mabomu nayo ayenziwa enganani hayi lo baba ubuye ke amukele kahle ingane yakhe asho nje wena sise usahlala nengane yami ayithatha ingane logeli lo aboshwe ke hayi ayithatha ingane ubaba ke ahambe nayo bese yabuza lo sisi usayibo wenze kanjani ukuthi ingane ilentozi kuthiwa nje ubhutasho kahle athi mina ngazi ngwakuphi nge-English igama ethi mina ngwakuphi mina angeke ngiyeke umuntu nje avele ehambe nengane yami bengazi ukuthi uzoyibuyisa yena ingane yami apparently ubhuti wahamba wayosebenza wahamba ngabe wayenyangeni ngabe wayabhuza ingane yakhe ibuye yabuya kanjalo ke ingane yakhe siphela lapho ke story sesanamhlanje I hope nisenjoyile guys ngisazobuya nama stories amaningi ukuthi ngicela nani ningibhalele izitori bafethu because nami khambe inekudula ubrigada ikhathale yabo so ngicane ngibhalele ama stories ngizoqhubeka nje lokho makukhona istory siqhamukayo nisipatsha kodwa nje ngiyacela nani ningasabi ukungiselela ama stories ningiselela ama stories anengqondo kuphela guys angisho kabi but istory nawo sibona ukuthi it will make sense to the next person and uzokwazi ukuthi kubili khona lesinayifundayo ngiyabonga kakhulu love you.